Usekulela ukufa nokuphila, umoya wakhe awukutholi ukuphumula. Ngafikelwa imibuzo mina engizibuza wona nsuku zonke, ngehluleka ukuziphendula. Uthi buza, amehlo akhe ayikhuluma azayiqeda indaba. Mama ngumntwana wakho ngamathumba akho, okubuhlungu ezakhe izandla zingigonanga, eyakhe imfudumala ngiyitholanga. Ngamqinisela amehlo kwavunguza umoya. Uthi nami ngaxegelwa isimilo, ngibona ubaba wakhe esayibhungu. Ngangazi amantombazane wenza ingubo zokugqoka uyawashintsha. Kwavela siyobika isisu, mina nobabakho singabandawonye. Ngisize ngokuthi ungasela abangene othandweni bangene sebeyazi indabuko yabo, ngoba sinokuthandana singabandawonye, inkinga sibiza ibongo zakubo kamama. Wagebisa ikhanda kwakhala umakhalekhukhwini. Umzali uthi ngiyaxolisa ukuvele ngifone, ubabakho useshile emhlabeni. Simthole endlini amadlozi esilengisile, incwadi ayishiyile ithi ungithethelele mntanami. Sasibanga ikhaya nobabakho omncane waze wangena uma wakho, ngangithi uyingane yakhe. Esakufunda sesibadala ungifundisele kona isizukulwane, singaluthwa ubucebe bomhlaba ngoba buyaphela. Kunalokho aboziphumela amanxiwa ngoba ikhaya elikhulu kwashona ubaba nalo liyabangwa. Sanqamukelana, ngibona ugogo uhlele esangweni unqunu, ngimphuthumisela impahla gogo gqoka abantu bazothini. Uthi inkinga sengisuke ngaxabana nelwane, mina ngithwele ubabakho noma wakhe mina obabulalile. Bengifuna ukusebenzisa bona ekutholeni imali, ezami insuku sezibaliwe makwenzeka ngishone. Ungitshelela abathwalayo kuyona indlela yokuphila, isiphetho singukufa. Ngoba usuhlala ufika alo yalezele, ngoba usuhlala ufika alo yalezele, ngithi usuhlala ufika alo yalezele, alo yalezele. Lokho asikwenze makhone, lokho asikwenze kumnyame, phumela obala, kuphumela obala, uyosuka udweshu. Ngizwe isimo sengane ekhuluma emadlebeni, ngithi ubani lona? Uthi isikhathi sokuchaza kasekho. Ngudadewenu ngasohlangothini likamama, nami ngaba nebhadi ngiqeda kuzalwa. Uma wakho wangcwaba ngiphila, wangiphosa emfuleni, nami ngaphaphama kwabafile. Uze umtshele sohlangana kwelizayo, ungitshele amantombazane ukuthi makwenzeke ekhulelwa ngephutha awebulala isango omunye ngaphakathi esiswini esingakakwazi ukuzimela. Nangumakhelwane engibizela ocingweni, uthi nami ngaba nenhlanhla ngibona amafa kamkhulu wakho wayebhale wena. Ngavuka umona, ngamthengela iy'nkabi ngamthumba, ngamshintshela amafa abuyele egameni likamkhwenyana wami. Ngamqoba wamaphisisi ngamthengisela induna. Okubuhlungu umkhwenyana wami ushayiswe imoto ekuseni washona, emafeni usebhala umakhwapheni. Ngisize ungitshela abesifazane bazimele bayekuzimelela emadodeni. Ukwenza imikhuba nendoda yakho nawe ngelinye ilanga iyakukujikela. Izinto zomhlaba kazinganiqhathi nodwa, thina kasinakuphumelela ngesikhathi esisodwa. Isisusa sodweshu singukufa. Ngoba usuhlala ufika alo yalezele, ngoba usuhlala ufika alo yalezele, ngithi usuhlala ufika alo yalezele, alo yalezele. Lokho asikwenze makhone, lokho asikwenze kumnyame, phumela obala, kuphumela obala, uyosuka udweshu. Uletho Sibiya.